Wala bafethu ngenibingelele nginamukela kuyena YouTube channel yethu le Update TV. Mangabe uqala kuba khona lekha ngabusalenze iphutha acindezele ibutton leli buvele bell subscribe uphinde press nayo ke bell kanye naleyo like button bafethu angichitha isikhathi ngena shiwo dabeni namhlanje ngifuna ke sikhulume bafethu ngalo lidaba losiginxi bafethu isiginxi esifakwe igcokama elisha lapha ku Instagram enalapha ku Facebook. Le ndaba ithanda ukususa umsindo njengoba kungaphela ke ngasikhathi singakanani noNjoko wabeshicilela sona leso siginxi bafethu khona ku Instagram na ku Facebook. Siyazi ukuthi lezi izinsizwe ezimbili uNjoko kanye naloko igcokama elisha bafethu kukhona ukungathelelani kahle amanzi njengoba bake bathukana lapha ezikoleni zokuxhumana ngaphezulu kwaloko babangasona isiginxi ke bafethu sikaNjoko esabolekwa igcokama elisha emcimbini thizeni asibange sisabuya bafethu. uNjoko ke wabe sekholelwe ekutheni ke igcokama elisha lisintshontshile lesiginxi. So uma ngabe bona igcokama elisha liposte isiginxi lapha esimnyama unenkolelo yokuthi ke lesi isiginxi sakhe bafethu. So ngifuna ukuthi mina nawe ke sikhulume ukuthi ke ngabe ke uNjoko bafethu usehambe khomba sonke isiginxi esivelayo noma ke isona isiginxi sakhe lesi esipostwe lapha. Khona comment section lapha ngezansi ungakhohlwa ukusubscribe kona like khayimi nekwami kosunge qopa.